Ngobe ngikuchazeke lokho ukuthi kwavalwa yini. Kodwa njengamanje sekuba yilokho kwezibonakaliso uphupha usuku uyokhonjiswa lapho omunye menenhlanhla afika akhonjiswe nokuthi wena uzosebenza kanje, wenze kanje, uzosebenzisa amanzi noma uzosebenzisa lamakhuba alathize lemithi ethize, wena ungenwe nangu ugogo ukhonjiswe nangu umkhulu. Lapho ke into esuke isikhona kuwena awunayo wena into ethiwa intwaso yomuntu ozohamba uyohlala emzini womuntu isikhathi kuze kuthiwa ngeke uphumela ekhaya ngoba inkomo kayikho. No, awunjalo. Wena ke usuke usuthwasisiwe lapha yani. Okwakho ukuthi akabe khona umuntu ozokumelela owumzali edlozini, kube umzali edlozini lowo muntu uyena ozokucoacha lo muntu nixhumane nalamadlozi akho kahle kahle. Usuke ngakuthwasisa uyakukhuphula, udinga ukukhushulwa ngoba wena uthwase ngalokho kwesibonakaliso. Kodwa uma ukhonjwe emzini womuntu kuthiwa hamba uyothwasa emzini womuntu, lokho sekushiwo yinto sekufanele uyothwasa, kodwa logobelo omficayo akahambisane nalento eshiwoyo bese kuthi uma wakubekela lezo nkamba okuthi uyakubekela zona akubonakali ibonakaliso, awungagcini uphupha ungena bese emva kalokho bese kuyathula. Suke sekonakele lapho musukwenza izinto seyishiwo ugobela. Nani bokugobela musana ukuphusha umuntu ngoba senimpushela ukuthi akagcine ephothulile ngoba kudingeka imali. No, egcineni kosuku awuthi uphila kahle nawe uthola lokho kutholayo kodwa lo muntu akutholi ukusizakala. Ukuthwasa ke lokho okuqondene nawe uzophothula uhambe uye ekhaya ufundiswe la ukuthi kubhulwa kanjani noma kuhlolwa kanjani. Imvama ke ukuhlolwa kuba okwekhanda uqalwa kukona bese kungena amathanjeni kuziwe ngokuthi lezo igodlo zithini. Ufundiswe lokho kwezithunywa. Then ke sewuzofika lapho ukhishwa khona sewuhamba uyosebenza. Then ke kuyenzeka omunye ahambe kanjalo kodwa enomlozi, mase efika ekhaya phinda avaleke kanti usevalwa ukuthi wayenomlozi. Inkinga yakhe wathwasiswa umuntu ongenawo umlozi. Sikhuluma ngomlozi originally, sikhuluma ngalezi insimbi abayifaka emakhaleni nempempe abayishayayo. Nalokho athi umuntu umlozi kube kuziwa uyena yedwa. No, umlozi ukhala emsamo. Ikhona ufanele makusebenze lokho ukukhonjiswa ukuthi umlozi lo muntu kusekufanele aqaleke eseyokwenzisa umlozi, kodwa umlozi akabe sawuthwasa ngokweqiniso. Angibeke kanjalo ngithi ngokweqiniso akabe sawuthwasa. Yes, abanye bayasho ukuthi akuthwase kodwa ngoba kusuke kwenziwa imigilingwane ethize, kodwa umuntu usuke eseyokhushulwa amakhosi. Amakhosi anokhambalala, ukhambalala litholakala kalula ngoba kukhulunywa ngento yasemanzini, atholakala kalula, lidinga impande yakhona. Impande yakhona ijulile, akunoma ubani onayo impande yakhona. Futhi ngisho umuntu somenzisa lokho umkhuphula even iprize yakhona noma ishiwo iwona amakhosi esexhumene namakhosi akhe ngoba ake ngilinganise la ekhaya umuntu mase mkhuphula umlozi siyanyuka siye entabeni. Kule ntaba ilapha sifike simtshena ukuthi akeze nesivatho sakhe esithize noma ngayi isembatho esithize sakhe la esebenzisa khona noma la ithandazela khona la esebenzela khona umsebenzi wabadala noma ngaba kahloli kodwa mina indumba noma enaso isigodlo. Then sesiyanyuka sesiye entabeni, sesifike ke siyakhuleka lapha entabeni, sesithinta yona le mpande, siyamcelisa amadlozi akhe, awabiza wonke amadlozi akhe, akhuluma enze konke okhulunywayo namadlozi akhe,
bese sithi thina sifuna ukwazi ukuthi unawo umlozi noma kanawo noma imoya nje ethiza suke izwa ngoba abantu banalama sign einsimbi emadlebeni banalawo masayini anjalo inyoni ethize ekhalayo athi umuntu uyayizwa lento kunini so futhi yes kwamasayini omlozi but mase usufikile la sazi khona ukuthi umlozi noma kusiweni ngoba omunye kuyenzeka kanti kunemoya emibi phakathi okanye khona walanda igroup ethize enemoya emibi okuyizona eseyikhala zizenze samlozi kanti akusiyo umlozi kodwa le moya emibi so-ke noma kanjani once sisasebenza kufanele iqhumela esifathweni sakho lesi sisuke sisibekela uqhumela omlozi ukhulume nomlozi sitshela ukuthi ukhulume lo mlozi kuphela mhlambe ngenze ungawuzi ukuthi uthini ngoba phela impande usuke ungakayidli kufanele uzodla impande ukuze uconnecte uzizwe njengoba ngikhuluma makumkhulu wakho noma ugogo wakho noma ubani uzizwe njalo umlozi usebenza kanjani angiwazi-ke omunye mhlawumbe abanye bangaqhamuka nokunye okusha asikwazi mina ngikhuluma ngento engiyaziyo akwazi ukuthi ungatolika iy'nsimbi no ayikho into efana naleyo fanele utoloke i-voice kuphela wena osuke uzohlola ngeke uzwa leyo nto ngoba akayidli impande kodwa mangase udle impande ngeke udinga ukutolikela wena ozobe usunqekuzisa ekhanda uthi kunjalo so-ke leso simo esinjalo-ke esomlozi lesi awutholakali kalula impande yakhona ayitholakali kalula futhi uma itholakele nalapha ekhaya iyashesha ukuphela ngenxa yokuthi impande engatholakali kalula ngoba impande eserious kakhulu impande yedlozi impande ejulile idinga ubunono idinga umuntu oclean ayidinga umuntu owuvanzi nohambelala nabantu lento idinga umuntu oclean oyiphatha kahle because umlozi ulink eneyithunywa kakhulu that's why ungeke usebenze ngomlozi ungenaso ithunywa ngoba ngisho uhlolela umuntu ukhuphuka kanye ukuthi kukhuphuka ithunywa kukhuphuka umlozi ziyaphakelana lezi zinto emoyeni uyazi umuntu ohlolayo zilandelana kanjalo emoyeni umusho umlozi kusho ithunywa yonke into umuntu onawo umlozi uyawazi angikhulumi ngama-fake lagcwele izwe lonke so-ke ilokho engithi angikucacise kuyabahlupha kakhulu abantu sebethwasile abanye badala abanye kade baqala bathwase kuthiwa benze lokhu bathintelwe imindawo bathintelwe zonke izinto namanje kodwa basahlushwa into eyodwa yedlozi abasebenzi sekwaphela iy'nkomo kwaphela imfuyo kwaphela imali sebefika egcineni lapha ekhaya sebenale nkolelo bakutshena bengena bathi hawu mina ngathwasa ngapha kuthi mase kuyethi yabheka amakhosi no wena uvalwanga wena kahle kahle unomlozi bakufanele uthole umuntu onomlozi akukhuphulele emva kokuthwasa khona umuntu futhi noma ngakadlulelwa emlozini kodwa khona umuntu odinga ukukhushulwa njenganami mina njengoba ngathwasa ngase ngikhushulwa amakhosi uma ngingase ngibuye ngingene kumzukulu wami ayidingeki intwaso ephelele i-full course yentwaso no ayidingeki kufuneka umzukulu wami akhushulwe uma ekhushulwa bese eqhunyaniswa nalamakhosi alapha ekhaya uma ekhushulwa ngamakhosi sekuyiwona amlawulayo nokuthi la ekhaya impande esetshenziswa yile nale ngoba umuzi nomuzi unempande yakhona kuney'mpande ezinye ezingaphumi esetshenziswa yimina uma ngiphumile ngaya kulowo muzi uthize kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngikunike ngithanda uyisebenzise lezo mpande isigodlo nesigodlo sinemfihlo zakhona siyabona njengamanje abantu beveza yonke into bechitha yonke into besibhalela zonke izinto zokwelapha yes
futhi lokho kokuhle ukhombisa ulwazi lomuntu. Kodwa nginenkolelo ukuthi zonke lezi zinto abayishoyo abasho imfihlo ezithize zasemakubo. Njoba siphila sikhona kuphela into engafanele uba singayisebenzisi izilwane ezithize zipokwe otikoloshe nazo zonke izinto lapha ekhaya akusebenzi. That's why even isigubhu singasebenzisi la ekhaya. Ayikho into asehamba nesigubhu masokhishwa ngaphandle komndawo. Nakhona umndawo lapha esigujini kusuke kuyimpande ngoba zihlala entweni ebazigubhu. Mawunomndawo pande ongayifica ifine khona impuphu lapho egujini eyokwelapha kodwa eyamandawo ihambisana namandawo. Nawo mase uwenza ulungisa umuntu onamandawo. Kodwa ayikho nje ukuthi uthwasa umnguni bese kuthi uzokhishwa nesigubhu. Ufanele wazi ukuthi ke lapho sewunomfakela phakathi sezonqanda phambili. Bengithi angisike nje kwelijikayo kwamanje kulokho kakhulu bekunembuzo ethanda ukujula elapho kakhulukazi ke sengizophetha okugcina umbuzo oqhamuka kubantu bathi khona yini lento ekuthiwa usebenza ngesikholo. Ngiyakholwa ke mina ebandleni lami bayalazi abalaleli nabalandeli nabasizwa la ekhaya bandla elikhulu emhlabeni wonke. Ayikho into eyisikolo esetshenzwa ngesikholo. Wena kuphela usuku unezithunywa kodwa izithunywa ezakini since kwezakini kodwa zona ziza ngokukholwa fanele zibhawe noma zifole ngaphansi kwedlozi lasekhaya noma lasekhaya komama. Akusiyo into ngathi mayikwehlele bese sewuthi wena uzosebenza ngayo nje kuphela kanjalo. No, akunjalo. Ihamba ikushiya ngoba inasi isisekelo sokuthi kunedlozi elikhona ekhaya ngoba inkolo eyokuthi ngosuku elithile isikhathi esithile sihamba siyothandaza sicela amandla uNkulunkulu nokuthi asivikele namsebenzi esiwenzayo namadlozi ethu namathongo ethu abe namandla. Kodwa hayi ukuthi sithi thina inkolo izohamba sisengizothi ngisuka ngifake eMnazaretha sengithi ngenza lokho la ekhaya. No, akunjalo. La ekhaya kusetshenzwa ngedlozi. Akekho umuntu osebenza ngesikholo. Singakhohlisana nje sisho konke sikusho kodwa ayikho into esikholwa. Into esukungenwe yona yithonga lakini bese kuba nezithunywa ngaphezulu. Kodwa wena mawangenwa isikholo ake ngilinganise nje ngesonto ejwayelekile sithi wangenwa vele uthi wangenwa ubuyoni. Ayikho into efana naleyo. Wena unethonga lakini bese kuba zithunywa zaseyoni. Kusebenza kanjalo. Ngoba mawuthi futhi uzokhambisa kodwa kuzohamba hambe kukushiya endleleni futhi kuzohamba kuchathe nedlozi ngoba idlozi uthi liyingane. Okunye okulandelakho kwesithathu okube kuhluphe kubantu masebengenwe intwasi leyo kuphambana kwamadlozi. Kuba wesilisa esengenwe ogogo noma wesifazane engenwe ngamakhehla kugcine kuphronyothwa kunjalo ngoba njoba kungena leli khehla linasi isalukazi salo na njengoba ngingena logogo unalo ikhehla lakhe angakwazi nokuthumela ngalo ngoba meqhwakela yena endodeni lo salukwazi le ndoda izawushintsha ngisho isimo ngisho imizwa yakhe izoshintsha. Ingakho nibona izangoma eziningi umuntu ahambe yothwasha eqondile abuye eseyinkinga esekwazi ukuthi ethe indoda athande indoda aphinde futhi